Wengeneza wethi impela sibona lapha nakumculi kaMaskandi eveze kungasithokozile isinqumo kwesika lwandlunkulu bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela baqale nginibingelele kuyona ke imboso CMTV sithi nje uma siqala ngene channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell konke sithola zonke izindaba keshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengeneza wethi impela sibona lapha nakumculi kaMaskandi imfezi emnyama njengoba ke isikhombise kungasithokozile kahle isinqumo ke esika lwandlunkulu njengoba ke evesane ke wamncoma wathi cha impela ke ulwandlunkulu ke ukuthi ke la ekuculeni kodwa ke mase kuziwa ke ekukhetheni ke injeza owesilisa ayekho good ke ngakhona. Hayi ke wengeneza wethi impela ke yena kumfezi emnyama ubese ke efaka ke isithombe esikalwa ndlunkulu lapho ke ebehleli ke naye ke usaliwa bafethu ke angazi ke ukuthi ke lenkulumo ke ube ibhekise kumphi ke owesilisa okhethwe uyena ke ulwandlunkulu bafethu thina ke asazi futhi ke asazi ke lokho ngempela kodwa ke thina ke simboso CMTV sithi bafethu ake sihle ngobonda idibana kuyona ivideo elandelayo.